Insizwa uThandazani lapha ku-Facebook ibhale i-post ethi, sanibonani bafowethu, cha, ngithi ake ngithathe lithuba lokubonga amandla enu ne-support eningiphe yona emsebenzini wami. Ngakhetha ukuthola nanti ihhashi elizokwenza kube lula ukufinyelela emsebenzini. Ngiyabonga kakhulu ngane zakwethu, kwande nani la nithatha khona. #ngicela ukuhlakanipha. Bhala kanjalo-ke insizwa ekuthiwa uThandazani yaseNkandla. Yilo-ke eyashilayo le nsizwa. Umculo if uyimisela ucula lokho okufunwa abantu i-support bayokupha yona noma kanjani. Kukancane abantu ukuthi bengayi-support into e-right. Ziyaba khona-ke iy'ngqinamba phela ngoba sisempilweni singabantu, kodwa uma nje wenza kahle kakhulu abantu bayaku-support. Ngiyakhumbula-ke uThandazani wakhipha i-album emnandi kakhulu last year, ewakhipha njalo amanye. I-album yakhe yayithi sasibaningi, inengoma ethi khulumani phela, sekuyimi inkosi, sasibaningi, ngicela ukuhlakanipha, sekuyiso isikhathi, isizuzwana somuthi, rest in peace Zahara, oMaskandi, Dale wami, ngoma yami ngikhulumele. Yiyo amanoni ayekhona lo album le yamenza wanyakaza, abantu abaningi bathinteka ukuthi le nsizwa iyadingeka uma kwimpucuzeko ya-last year eyayigcina ikwazi ukuthi ingene ngaleyo ndlela leyo. Sabonga kakhulu abenza ukuthi kube possible ukuthi ingene le nsizwa ngoba inethalente elihle kakhulu. Kumanye ama-album akhona enye enjengokuthi kuyoshiyana izenzo, oqhawe lami, namanye-ke ama-single ukuthi sekuyiso isikhathi, Jerusalema, Viva, I.P. Viva, Musani kumvimba, nezinye iy'ngoma ka-feature kuzona. So umsebenzi wale nsizwa kuyayikhulumela. Kuyaye kuthathe-ke isikhashana-ke sometimes emculweni ukuthi uvele kubantu. Kusho kuthiwa ukhona, uyacula, waziwa, usuyaziwa nangakini, umasipala uyakwazi, uyaqashwa lapho nalapho. Uthole ukuthi kubantu abathize mhlawumbe abakakwazi kahle hle. Kwesinye isikhathi kuyakushoda i-marketing enough. Sometimes kusuke kuyisikhathi sakho nje kuwukuthi wena isikhathi sakho asikafiki kahle kahle, kodwa siyeza. If sesifika futhi isikhathi sakho, akukho okuzokuvimba, uzoduma nje kakhulu, abantu bazokwazi, umsebenzi wakho uzoyikhulumela. Yiyo into engiyithandayo ngempilo ukuthi if sekuyisikhathi sakho, akukho okuzovimba. Abantu bazokwemukela kamnandi njengoba le nsizwa beyimukelile ngelikhulu igi eliphezulu. SK futhi wakwathi kuyincokolisa kwenye ama-video ethi Skora, sinezele ma-yoghurt, kwaphambana iy'nkomishi laphana. Lokho kuncokola nje lokho nje kwasemculweni. Wayezama kodwa phela uku-motivate, ukumbongela ngey'ndlela ey'phansi ngoba uSK insizwa yamancoko, inokufaka lapho nalapho amancoko. So siyakubongela-ke mfoka Ncube or mfoka Mncube, uThandazani lapha eNkandla. Uqhubeke nje uye phambili umsebenzi wakho, umsebenzi wokuyimisela. Usikhiphele omunye umsebenzi omnandi nakulo nyaka. Ithalente elikhona kakhulu, ucula kahle. Thandana ne-voice yakho, icishe ilande kashwi. Hhayi, inhle kakhulu, inhle kakhulu. Siyabonga kakhulu.